noThami Gamayeni la sikhuluma khona izindaba eziqondene kakhulu Heritage and Tourism Month esithi ke umgungundlovu FM sinodokotela ke lana ke udokotela uMxolisi Dlamuka omele lapha ke amafa aKwaZulu Natal nasengathi umqondisi khona lapha sithi ke chief executive ophethe kakhulu khona lapha amafa mhlambe ke mase siqhubeka nje akusicacise mhlambe ke ngomlando umfishane nje ngalesikhungo amafa aKwaZulu Natal ngomunye mhlawumbe uzofisa kwazi ukuthi yini lapho kwenzekani nje ukuthi qapho Msakazi mhlambe ke mangizongena nje ekunikezeni umlando mhlambe ngathanda ukuthi ngiqedele lapho ukuthi le nyanga ke njobe sibe umandulo ngoba kwakuhlonishwa ke ingonyama umpande njengokwathiwa umpanda so iyinyanga lapho khona isymbolize irebirth lapho khona ke isizwe kahle kahle sisuke sizalwa kabusha ingakho nje uzobona njengemkhosi njengomkhosi womhlanga wenziwa ngayo le nyanga le ngoba ila khona sikwazi ukuthola ukuthi isizwe sethu njengoZulu saqhubeka so isikhungo ke samafa kunomthetho ekuthiwa iNational Heritage Resources Act so section 23 ke walowo mthetho uthi iprovince neprovince kuyodingeka ukuthi ibe nesikhungo sokulondoloza ifagugu laso so kulapho ke thina ke njengamafa sakhiwa ke ngesikhathi sako 1983 kuse uhulumeni wakaZulu siqhubeke njalo ke nje njengoba sisekhona ke njengamanje sesibe nezinguquko ke eziningi njengokuthi nje ekhathini edlule besibheka kakhulu ukuthi amafa alondoloza nje umlando wakaZulu njengamanje neka sesithi ke siyawasilondoloza umlando ke sesifuna ke ukuthi sikhulise osomabhizinisi ke kuyona lengxenye le yezomlando noma kwifagugu ukuze abantu bakwazi ukwakha izinto zokuphila njengabe ukuthi abantu abamnyama bengabe ngama-tour operators or baba ama-tour guide or noma amafagugu ikakhulukazi wathwala endaweni zasemakhaya kube indlela yokuthi asondeze amathuba omnotho nokuphila kubantu ngizongena kakhulukazi ngiyacabanga ukuthi ke nje ususichane kahle lapha waveza ukuthi ke isuka kuphi ngiyacabanga lokhu veza kancane ukuthi lento efuneke sibheke sisukele emuva ake ngene kwisikhungo manje ukuthi kusukela sasungula isikhungo iziphi nje izinhlelo noma izikhungo ezamagugu esesikhandekile ezibonakalayo ngathi ayi nakho umlando wenu awusinikeze ngqo sisitshela ngqo ke manje mhlambe ake ngiqale nje ngesisando ukwenza lo nyaka ofile ka2024 sahambisa isicelo lapha ku-United Nations laba bathi UNESCO ukuthi mhlambe enye indawo zethu ebalekile ingaba yini sohlweni lwendawo ezifagugu lomhlaba wonke lokuthiwa ama-World Heritage Site lapha ke endaweni yasothungathi kunomgede lapha kuthiwa isibhudu la sikwazi sikubona ukuthi sithole umlando wethu singakabi uZulu siseyabantu nje abangakabi bahlukaniseke ngobuZulu nobuXhosa nobungisi nobunani so lo ndawo i-World Heritage Site njengamanje kuyinto esiqhenya kakhulu ngayo njengamanje nje sikumbhidlanga omkhulu ukuthi sithole ifunding yokuthi sakheke lokho ku museum khona kodwa ngingabatshela nje abalaleli ukuthi sisando ngoba sikhungo sahulumeni kodwa futhi imali eningi siyayi fundraise so sisando kuthola ngemali e500,000 also from iWorld Heritage Center eParis ukuthi siqale sakhe la kwaDukuza sinesikhungo lapho khona kulele khona ingonyama yamaZulu ingonyama ilembe liqamanya amalembe so isikhungo leso esifundisa esakhiwa amafa esifundisa nokuyigqaja kukaZulu uJoade ubaba umhlonishwa uZondi ekhona nje lapha endaweni yaSwayimani ithina futhi esingenelile ukuthi la kulele khona ubaba uGwala
umama uGwala kanye nendodakazi yabo uSisilulu. Leyo ndawo ibe i-National Heritage Site. Singenelile lapho ngekhwele lashajwa lowo ndunankulu wesifundazwe ngaleso sikhathi. Sayirehabilitate yonke le ndawo, sayibeka ezingeni. Kumanje nje sinomuntu okuyena osaqashiwe lapha ukuthi maintain on daily basis. Sifisa ukuthi sibambisane nomasipala, ikakhulukazi umasipala we-district nosomabhizinisi ukuze le ndawo siyithuthukise ukuze ibe isikhungo ngempela esehaba abavakashi nabakwa economic development kona wonke ama-spheres of government sikwazi sibambisane ukuze sithuthukise amakhono ukuze umuntu mangabe evakashele kulesi sikhungo lesi angafike nje abone bese athi awukwakuhle abone athenge kukwazi ukuthi intsha yethu ikwazi ukuthi iphile ngalamasayiti. Okay. Khona okungicathe okubaleka kakhulu engingakubuza nje of ngicabanga ukuthi sike sizwe nje kuthiwa lezi zakhiwo ezindala asithintwa ngaphandle kwemvumo yamafa. Ake sicacisele ngalokho mhlambe umuntu ofisa ukwazi ukuthi usekwenze njani kusho ukuthi forever kuhamba kanjani lapho. Emsakazi umthetho wala eSouth Africa uthi isakhiwo esesingaphezulu kweminyaka ewu-60 awukwazi ukusithinta ngaphandle kwemvume yamafa. Ake sithi nje njengala eduze kwethu eSobantu iSobantu village ayibizwa kanjalo yaqala ukwakhiwa ngo-1928 okusho ukuthi uyabona uma ungena eSobantu kunalezi zinto ey'nama-tiles lawa angasethanda ukurasta so kahle almost yonke iSobantu endala ngaphandle kwale ndawo enjengasemasayithini akukwazi ukuthi ungashintsha ngisho iwindi noma u-extend ungezile uzothola ipermit. Umthetho waseSouth Africa nje. Ngiyazi ukuthi angikungeni ngiqhama kwamachibisi kunezindlu ezakhiwe ngodaka. Uthini ngalapho niyasiprotect ngalapho. Yabona ke asithi ngeke ngibone ngithi ayof lezi izindlu lokho zaba khona nina njani ukugcina lo mlando. Yabona nje mawuya kakhulukazi eIdendey section kwamachibiza uthi kancane ngathi uya ngakadambuza uwelele ngase Georgetown. Indawo leyo enomlando omkhulu ngoba mawubuka indlela lezi zinto ezakhiwe ngayo kunembuzo oba nazo esesichazela ukuthi hayi kule ndawo kwakade kunezinye inhlanga kungethina kuphela kwakhona amandiya lapha kukhona amaSulumane lapha konke lokhu kubona kwi-architecture. Senza njani ke thina mangabe ukuthi ke usufuna ukwenza something mhlawumbe ufuna uku-extenda noma ufuna ukuthi ubhidlize sesikunikeze imvume kodwa futhi noma singaqinile kakhulu sifanele ukuba sibe nawo umkhakha ukuthi mangabe kunesikhungo or isakhiwo esithile esesi formally protected kuba formally protected ukuthi mhlambe sesi-provincial site kula singangenelela khona-ke sithi ake sizame ukuthi sikusize la khulazi mangabe sibone ukuthi isimo se-maintenance asihambi kahle sibona futhi ukuthi i-value ikhona engayicontributor kwi-heritage kanye nakwi-local tourism. Mhlambe ila sesibheke khona ukuthi sinako ukuthi singenelele kanti sinayo futhi into ekuthiwa i-materials bank ibhenki le-material mase sibone ukuthi hayi kuyafa la siyakwazi ukuthi siphindele lapha kuleli bank le-material yethu sithatha i-material sicela bangakusiza kodwa mangabe ukuthi sibona sinabantu ekuthiwa ama-heritage inspectors kahle kahle amaphoyisa e-heritage labantu bayabopha mangabe sikufica wenza into engekho emthethweni siyakwazi ukuthi sikushushise sinama-fines are very heavy esingafisi ukuthi size sifike kuleyo ndlela kuyikhungo okuthola ukuthi njenge-city hall njenge-legislature building makukhona into abafisa ukuyenza khona siyabanikeza imvume sibheke kahle ukuthi akuzoshintsha yini ukubukeka kwendawo mangabe ukuthi sikuthole isikhungo sakho ungasimaintainile ngendlela siyakwazi ukukunikeza into ekuthiwa i-compulsory repair order
ukuthi siyakuphoqa ke manje ukuthi ilungise le ndawo lena and uzoyilungisa kanje mawungakwenzanga lokho sizoyilungisa thina bese sirecover lo mali kuwo. Ya, lelo ngiyosanda ngena ulela umkhumbulo FM 107.7 namasikhuluma ngamagugu anakwaZulu Natal nanokuthi kusemqwangana nokuthi ke siwabhekelele. Ngithi ke mawusanda ungena kufanele usiqhubeke nohlelo usilalele ngoba kuningi sikufundayo. Kodwa ngizoke ngithathe mhlambe sithi qapho uzothi qapho ukuze sikwazi nokucover nesikhathi lapha ke usitshela ukuthi ayini amafa gugu esifundazwe sethu. Bese usithatha usibeke ukuthi iliphi iqhaza elibanjwa amafa. Intsha inaliphi iqhaza engalibamba. Bese ukuthi ke sikhuma kakhulukazi ekuthuthukisweni kwamafa cha amafa gugu. So thatha usibeke. Then ke kufanele kufanele silondoloze amafa gugu esifundazwe sethu. Sale nje kulombuzo embili. Iqhaza nokuthi ke usitshela ukuthi kungani kufanele kwenze lokho. Anginikeze isibonelo nje emsakazo. Ngonyaka ka1996 sacela loyo wengumongameli uNelson Mandela ukuthi akakazosikhombisa la aboshwa khona. Wabe esehamba ke wehle emotweni sahamba naye wasekhomba ukuthi kulala imoto yama khona. Leyo ndawo sabe sesideclare ke njenge heritage site. Umlaleli waseMgungundlovu njengamanje uyazi ukuthi sekube nemuseum lapha ya. Kuyiyona imuseum evisit kunawo wonke ama museums kule province. Masingabala ke amathuba emisebenzi esewakhile leyandawo. Asebe maningi kakhulu. Okusho ukuthi amafa gugu ethu analo iqhaza angalibamba kakhulu ukuthuthukisa intsha nokwakha amathuba omsebenzi. Kodwa ke siyadlulela ke lapho. Sifuna ukuthi intsha ibone iosomabhizinisi endaweni ezinamafa gugu. Lapha ya eGeorgetown nje for example kuyindawo enomlando omkhulu, kuyindawo yokuqala before kuqale ubandlululo ukuthi kube nendawo township surveyed njengamanje kusaphilwa leyo mpilo. Siyafisa ukuthi sibambisane ke nenhlaka ezikhona kwilevel kamasipala ukuze le ndawo mase kuthiwe iyathuthukiswa ukuze ikwazi ukuthi ihehe abavakashi. Mangikhuluma abavakashi angikhulumi ngabelungu, ngikhuluma ngabantu abamnyama nabo ngoba nathi kufanele sibe abavakashi endaweni zethu. Ufike uthenge izinto ezakhiwe abantu base-Edendale. Lokho kungakwazi ukuthi kusize kakhulu ukuthuthukisa umphakathi. Akuyona nje mhlawumbe ngikhuluma nge-Edendale thiyona kuphela. Zonke indawo zinawo lawo mathuba. Sinawo ama project esinawo nje kakhulukazi lapha kumasipala waseMngeni esibambisene kakhulu nenhlaka zakamasipala khona ukwenza sure ukuthi senza ama interventions lapho khona abantu on the ground ibona abakwazi ukuthi bathuthuke directly from amafa gugu. Ngicabanga ukuthi usuwathintela kancane ama projects kodwa so awungene ngqo manje ukuthi imafa ama projects nje esingathi ke esingawalindela ukwabona enziwa amafa. Msakazi iproject enkulu esiyenzayo for isifundazwe saKwaZulu Natal sifisa ukuthi eminyakeni ezayo masikhoma eminyakeni ezayo sikhuluma ngo2029 2030 indawo yasemakhosini la khona umongo kaZulu ukhona lapha ya Olundi ibe seyiba iWorld Heritage Site. Kulapho khona amakhosi awu7 akwaZulu elele khona ingonyama zokuqala ezo7. Kulapho khona nje wakuthiwa nje kukweli kaMthaniya. Kulapho khona indlovukazi uMthaniya ilele khona. Siyafisa futhi ukuthi iKwaZulu Natal isifundazwe esinothile ngokwe diversity. Ngonyaka ka1903 khona la edolobheni lase-Maritzburg ummeli wawiswa phansi kwase kuvuka iqhawe. Lo mmeli kwakuMahatma Gandhi ekhishwe esitimeleni kuthiwa kufanele abe kuleli cage. So khona la estation
sesihlonzeke ukuthi sifuna ukwenza iproject ekuthiwa ibheka umlando wokuqalwa kwalelu kwento ekuthiwa isatyagraha umbhidlango kushuthi wokutoyitoya kodwa ngoku peaceful resistance. So ke sihlanganisa ke isiteshi sala eMaritzburg kanye nendawo ke lapha yakhiwa uyena uGandhi ePhoenix. So lo ndawo sithi ya developer imodel for umhlaba wonke ukuthi ungakwazi ukuphikisana nento errong ngaphandle kokuthulwa ngokuthi wenza ama deputation ngokuthi engage i-authority peacefully. So ke ilawo ama project kakhulukazi esifuna ukuwaqhakambisa. Siphinde futhi mangiphindela nje ukuthi la endaweni yase kulo Mgungundlovu kwi district kune njengoba umeya bekade ekhuluma lapha kune site esesihambe kakhulu ngokucwaningo layo ekuthiwa iHoly Shelter. iHoly Shelter mangabe ungafiki eWatbek la kuyisikole khona kwakuyisikole esidala sase George now. So mawuya ngale emgedeni lapho ila si research khona for over close to 10 years manje esithola kahle khona ngomlando we human settlement nabantu basendaweni not kuphela semshwathi but yase Midlands ukuthi babephila kanjani 20,000 years ago. So esikhathini esidala kakhulu. So siyafisa ukuthi le ndawo ikwazi ukuthi ithuthukiswe ifike ezingeni lokuthi singakwazi ukuthi sibe nento interpretation center khona sengeke ngakubalula ukuthi lapha esibhudotho ngathi already sikhona i-seed funding esesiraisile ukuthi sikwazi ukuthi sakhe ngakhona i-fully fledged museum. Sibhizi ke nokunye umsebenzi omkhulu futhi wokuvuselelwa kwesikhungo isigodi sakwaBulawayo. Njengoba nje kumanje mangabuya eZimbabwe uthola abantu abathi babuya kwi-region of kwaBulawayo. UkwaBulawayo wethu ekuyila kwakuyisigodlo khona seLembe awukho sesimweni siqaleke umbhidlango omkhulu ukuthi siyivuselele le ndawo nenhloso yokuthi ngo-2028 kahle kahle kuneminyaka ebalekile emithathu ezayo. Ngo-2027 sizobe kuyiminyaka ewu-200 indlovukazi yasela inkosazana yaselangeni uNandi yakhothama. Lokho kusinikeza ithuba elikhulu ke lokuthi ke sikhulume ngeqhaza labantu besifazane abamnyama before kufika belungu. Bese kuthi ngo-2028 sizobe sigubha iminyaka ewu-200 ilembe leqamanya amalembe lakhothama. Kungakho ke nje sifuna ukuthi ke sibeke isifundazwe saKwaZulu Natal kuyibalazwe lomhlaba ngoba mangabe uya emazweni angaphandle kakhulukazi nje aphesheya mabe kubona umuntu omnyama noma kuthiwa uqhamuka siphi isifundazwe kodwa bakubuza ukuthi ayuzulu. Manje ke mangabe betheke utheke uZulu noma bebefuna ngeSouth Africa ababheki South Africa kuqala babheka uZulu kuqala. Sekudingeka ukuthi ke lesi sifundazwe ke sethu ufanele ngabe kahle kahle isona esihamba phambili kuyifundazwe zo9 ngwezokuvakasha. Kodwa ngokwamanje siunumber 2 kufanele sibe lapho kufanele ngabe siunumber 1. So ke silungisa ke lezo zinto ukuthi isifundazwe sisilungiselele ukuthi sikwazi ukuthi kulomnotho we-tourism okuyiwona okukhule kakhulu emhlabeni wonke sihlomule kakhulu. Sohambele phambili akuthiwa akukho sokungenasici kodwa ake ngena kakhulukazi before siya sekusongeni ukuthi ke ngiyazi ukuthi ke mangabe inisikhungo ke kube khona ama challenges esingathi phecelezi izinselela. Mhlawumbe ngothatha usibeke nje ke usifinqele kafishane ukuthi ke njenge amafa abhekene naziphi mhlambe izinselelo. Sakazi inselelo ezinkulu esibhekene nazo nesifisa ukuthi abalaleli basibekezele kubona baphinde babe ingxenye
yokuyixazulula. Nangawuphi uhulumeni, njengoba inkampani kahulumeni angikubeke nje caca sine clean audit. And hayi ukuthi siqala manje kuyinto nje yethu ukuthi imali siyiphatha kahle. Kodwa imali isabelo mali esinazo sincane. Hayi ngoba kuyiphutha kahulumeni isikhathi esiphila kusona somnotho. Siyafisa ke ukuthi sihlabe ikhwelo kosomabhizinisi kuma investors ukuthi mangabe sifisa ukubona ushintsho empilweni zabantu at a local level nakwi heritage tourism siyisikhungo esikwazi ukuthi unga-investa kusona. Siphinde sibe nenye ingqinamba nje sinayo umsakazi ukuthi abantu banakho ukuwabukela phansi amafagugu abo. Uthole belahla udoti khona, uthole ukuthi kwesikhathi sayiphenduka i-dump site. Ngizokulinganisela nje ngama site la ilembe elaligeza khona lapha kwaDukuza eceleni kwakhona i-dump site. Okusho ukuthi i-vandalism yalama site isasinikeza kakhulu ingqinamba. So siyafisa ukuthi abalaleli nabantu bakwaZulu Natal kakhulukazi nala eMgungundlovu bawanakekele lama site ngoba it's the same thing nase kwenye heritage site lapha ngase Richmond la khona abantu ababelwa ngempi yamakhanda ka1906 imemorial lapho leyo ndawo iphenduka ibe dumping site masifika screen the following week senze the same thing. So ke manje lokho kwenza ukuthi singakwazi ukuthi sithuthukise kahle ezokuvakasha kanye nokufundisa ngaleli fagugu if abantu bengakwazi ukuthi babe ingxenye leyo mpidlango. Okay. Ya ngiphambi kusonke ngizobuza lo mbuzo ngoba ukuyawathinta indaba yakwaDukuza iyangithinta kakhulu yelembe. Ngifuna ukubuza nje ukuthi shwi kancane ukuthi kuyenzeka ukuthi mase ubuka lapha kwilembe ukuthi indawo incane kodwa yonke le ndawo kwakuyindawo kabantu yayo ilembe eyikhona angingeni ke sekwakha abantu abaningi khona inhlanga ezahlukene ngezathu ezahlukene ukuthi ke ninalo mhlawumbe igwenya ukuthi hayi ake sibheke phela ngoba original of umlando wenu wakwaZulu uqhamuka la mhlawumbe ke siyithathe ukuthi hayi siyayithenga le ndawo siyibuyisela ukuthi ke umuntu maye qhamuka phesheya jadusho ubuza abantu uZulu but mabefika besayithola ukuthi hayi kwenza nje indawo encane yabiyo mhlawumbe uthini lapho ngoba iyangithinta ngeke ngibuza ukuthi yini kwenzekani ngempela ngoba noma uyabona nje uyabona ngathi sicophile akhona ukuthi ngempela ukuthi hayi akuqhelo le ndawo ingcwele njengoba sibona mhlawumbe kulamazwe aphesheya moya mhlawumbe uya ko-Israel eBethlehem lo ndawo ingcwele uqhiliswe yonke into angeni kwasana uthini lapho. Hey msakazo usuphatha lento ekuthiwa i-bone of contention i-expropriation. So ke manje singafisa khona ukuthi isikhungo noma idlinza la kulele khona umbumbi wesizwe samaZulu ihlonipheke kodwa ngesimo esiphila kusona akuyona into esingabalula sokuyikhona nje ukuthi mhlambe nendlela ke okuyiyona manje isitshela ngomlando we-land use eSouth Africa ukuthi kwake kwanesikhathi lapho khona ayingcwele kodwa le ndawo ingcwele kodwa ke noma ake ngithi mhlambe enye into isitshela umlando ukuthi kwakwanesikhathi lapho khona enganakekelwe khona kanjani sesibuyileke phela mhlambe ya akusekho ngisathi umlayela angani ngibathinta emanonini ngiyazi uzovala ngisathi umlayelo lapha mlayelo semoyeni khona ba usemoyeni asikhona ngicanga umthinta emanonini umlayelo mhlawumbe awusuvala ngosesiyafesema ekusongeni but abalele ngibatshela ukuthi abasanongena besinohlelo olukhethekile lapha Government Communication Information System i-GCIS isiphathele kakhulukazi indaba heritage and tourism. Mlalelo semoyeni sikhona bani? Ukuthula kwabathandekayo. Ukuthula kwande sesikulalele. Bafowethu le ndaba enikhuluma ngayo nje kakhulukazi imfula namanzi. Amanzi ngempela ayadinga ukuhlonishwa ngempela nendlela kulahlwa ngayo udoti yonke nje kunzima ngoba manje
kunento ezibalulekile ngapha emanzini. Amanzi ayinto ebalulekile. Sicabanga ukuthi sinemile kuleyo Carpathian ikhona lapha se-France noma isebani. Hayi France. Kusida uthatha ngihamba khona ngemkhumbi ngekeba ku-clean. Kanti manje ngempela iyalimala nemvelo elapha emanzini esilahla udodi laphana. Kudla ney'nkomo zidla udodi la kuyinkinga nje. Kuyalimaza lento ngathi isathini kulama ukuthi dumping abantu bayadampa badampa ngendlela ezahlahlukene. Mhlawumbe awusonge asifuni ukuthi ngoba isikhathi siyasiphelela. Mhlonishwa inqamukile angazi kwenzekeni but uyaveza dumping ukuthi sigcolisa indawo ezamagugu. Nemfule yamagugu bese siyingcolisa bese kuba nenkinga. Mhlawumbe usikejikayo busiyavana. Ngiyacanga ukuthi usasikejikayo uyisonge nje kunje qaqqa esizayivala. Msakazi bengathi ikhwelo engihlabayo kubalaleli lokuthi asivikele izindawo zethu ngoba akekho umuntu ozokwazi ukuthi asenzele lezi zinto. Ngeke size siye kuma investors overseas or out of the country sithi sicela nizosicleanela indawo zethu. Ngeke ngathi ngihamba nje la ngasesikoleni Copsville Primary mangidlula ngafica abantwana abancane base primary bese eceleni komgwaqo becleana ngaphandle kwama gloves becleana ukungcola okukhona eceleni kwesikole sabo. Ngama khona ngase ngiyabathembisa ukuthi amafa songenelela sebenzisane nabo ngoba into esiyithande kakhulu ukuthi abantwana abancane kuphume ama class awu2 azocleana indawo zabo. So ke lokho kusho ukuthi sinayo ingcindezi ukuthi ake sifundise abantu ukuthi mangabe ulahla phansi awakhi ithuba lomsebenzi. Ubulala imvelo. Izifo esezisiphethe ingoba imvelo ayisakwazi ukuzivikela. Nefagugu liyafa kanjalo. Siyabonga kakhulu. Ya ngempela ke ngikukhumbuze ke ukuthi ke sesivala ngempela bese nalapha ke udokotela mhlawumbe ngaphandle ngibathula awuvalisi nje abalaleli bese ngisho ukuthi bese uhlelo belungana. Ngiyabonga kakhulu kubalaleli ngiphinde futhi ngikucizelele ukuthi kulenyanga kaMandulo nanoma yipi enye inyanga ake nje umlaleli akavakashela iHeritage Site noma imuseum eseduze. Mangabe umlaleli waseHowick eMngeni khona ama Heritage Site akhona. Ma umlaleli waseMshwathi khona ke sinane National Heritage Site kaGwala. Ma umlaleli waseMsunduzi maningi kakhulu nala nje edolobheni sikaqwa ama museums. Cishe wonke omasipala base Mgungundlovu banama Heritage Site abaleke kakhulu kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Siyabonga kakhulu. Ya sibonga kakhulu ke uhlelo kade likhethekile sithulela